Yebo. Hhayi-ke, namhlanje mhla ka-27 bandla, namhlanje mhla 27 January, Tuesday 27 January. Ngabona amateksi onjani sadayisa bandla bathenga abantu. Namhlanje-ke into abayenzile bona kuse-early kanjani, izobonakala ezisliphini kuse-early khani kuzoshaya u-4 nje manje. Ingathi 5 minutes to 4. I-ayisi-ke kusho ukuthi limanzi, libe manzi-ke namhlanje. Yabona ukuthi nakhona kwenziwe ngamabomu ngoba kuyabonakala ukuthi hhayi kuyashisa abantu bazolithenga libe lelamanzi bese kuba ngo-1 nje. Yabona bese kungekho la ngathola khona i-ayisi wavele bayithengela kumadeso wabuka khona uthengeni ile snack nelo. Angithi uzowenza ipapa ngaleya mpuphu uzolichaphisa mnandi lisobho bese-ke enza nje kube ipapa ehle nale vosi. Mese efaka leya mpuphu akhumele impuphu ayithenga inyala leyo u-1 kg omncane sekhona uzoqedela nje yona bese-ke luntunja. Hhayi usikona yabothenga nayo ivosi ayithengile bandla umaterisi. Yabona ubani u-16 rand 6 yabona nakhona lana ngithi ngithatha isinkwa abafuni ngithathe izinkwa bangikhethele isinkwa nazi izinkwa ziqeda ukuphuma manje zinuka kamnandi. Ngithi ngithatha nesinkwa bazothi angithathe lezi sebey'fakile zabonakala futhi ukuthi hhayi izinkwa ey'sile bangafuna ngithathe isinkwa umaterisi. Yabona so-ke nakhi lona yabona nali isobho lakho uzokwenza kodwa mnandi naleya mpuphu ayithenga ne-drink yakhe njengoba eshilo nje ukuthi amanzi bayawona funa abe nayo i-drink. Hhayi kodwa ngeke aphele amandla umaterisi nakusasa uzobuyela nakusasa funa abuyele abone ukuthi kwenzakalani. Okay, namhlanje kusho ukuthi sothini umaterisi namhlanje uthini kule y'ngxoxo zakhe. Namhlanje sithini bayathenga abantu bandla hhayi ngoba nje kuphela i-ayisi bebezothenga abantu noma bengathandi khona bangathandi. Kusho ukuthi namhlanje sothini umaterisi uthi going for goal. Nice uthi umaterisi namhlanje going for vele itsheke yazi going for goal. Yazi vele itsheke natho namhlanje sothini going for goal. Oho, so close. Hhayi so close ngempela umaterisi ngobani kuney'nto zakhe akuzona-ke manje futhi kuney'nto zakhe akuzona. Inebhizinisi yakhe nje ehambayo futhi iyahamba le bhizinisi yakhe so kufuna lenze njani ngoba mese check-a ne-statement laphana uyabona uma-check-a nje phakathi kuleyo lona i-account number ithi null yabona i-account number ayifakiwe yabo. Uzozama ukuthi afake i-account yakhe lezo mali zingene kuyena wabona zikwazi ukuthi zingene i-account yakhe umaterisi. Ngibona nje njengoba esho-ke nje going for goal. Oho, so close wabona-ke so nje funa lo ntunje-ke laphana sey'fakile se-upload-ile bandla ama-account number bafuna vele statement, proof of address, I_D wabona njengasebhenki bafuna izinto zasebhenki uy'fakile kumaterisi. Sa-process-a futhi ayikafiki i-email ethini ethi successful kodwa uyakwazi ukungena khona uzolontunja uzozama ukuveza la phezulu okunye kubonakala ukuthi hhayi iyahamba le bhizinisi yakhe bandla umaterisi. Imali zangena futhi nakhu namanje njengoba ku-January kuyabonakala ukuthi hhayi nakhu bayaqhubeka abantu bayathenga wabona. So-ke nje hhayi funa leyo mali futhi uyayibona ukuthi izovele ingene kwi-account yakhe qhubeka noma ethenge ibe nje kwi-account yakhe wabona. Hhayi-ke so mina ngiyazameka ukuthi angene khona athole isikhathi angene khona ku-edit abona afake o-account ayifake account number le mali ezongena kuyona ngoba iyabonakala ukuthi akekho engena kuyena ithi nje null makuthiwa account number null yabona no lona into ey'ningi nje null wabona kodwa iyaveza futhi ukuthi paid ibhale futhi bank transfer wayibona into ekanjalo yabo F_T wabona. Hhayi lona iyaveza ukuthi hhayi ibhenki leyo bakhokhe ngekhadi wabona lonto iyaveza into ekanjalo. So-ke njena umaterisi uzozama ukuthi funa afake i-account number laphana azi ukuthi lezi mali mabethenga labantu ingene nje kuyena naleyo mali vele make wafaka i-account number yakhe izobe singena kuyona leyo mali. Qhubeke nje abantu bathenga akhululeke umaterisi awuzozama ukuveza la phezulu. Hhayi-ke yena namhlanje isho lokho-ke ithi nje going for goal. Oho, so close hhayi so close ngempela. Hhayi so close ngempela-ke nje manje
uzama nje uMadesi ukuthini uzoveza nala phezulu bandla le nto ayishoyo ukuthini nayi le mali yabona kuyathengwa kuyaqhubeka nje. Okay, hhayi baphile sebephila abantu-ke. Okay, yizolo-ke usuke useka-10 kulo January uyile-ke izolo kade edlala wamasi angithi udla amasi. Hhayi waya-ke banje endlini encane. Oh, sesikhohlele amarisidi. Sesikhohlele amarisidi uyile bandla endlini encane useka-10 izolo uqede nje amasi. Hhayi saxokozela size ebusuku bese kuyoba no-10 kanje. Waya bandla endlini encane yabona nakhu-ke lana drink ikhuwi 15.49 uzoba Predator energy drink awuthi udlile-ke uyiphuze sesekuseni 9.99 nayikhuwi lena. Uyiphuzile-ke lona i-Predator lena energy drink. Kwazoba what-Lu beef fry 16.06 nayi 6 cent. Yabona uzoba Norox chili beef isobho leli nalisobho 6.99 nali leli sobho. Leli sobho kushuthi lezi zinto zobani zawufuthi noplastic plastic lona nawo lo ngaphansi kwelona no plastic bese kuzoba lezi zawu 14.90 R50 Madirsi usheleni. So usibheke kwi-date yabona mhla 27 January 2026 yabona isikhathi beku-1 12 second 22 minutes after 2. Njobe shoke bengasiqhubeka dayisi besashisa la besashisa nje kakhulu ngalesikhathi. Hayi wangalithola i-ice besilungiselela ukubuya-ke. Okay, njengoba esho nje ngo-1 besiqala seliyoke libheka iy'ndawo ey'ningi, hhayi lwelo bethi limanzi. Okay, hhayi baphile sebephila-ke abantu njengoba sisho-ke going for goal. Oho, so close nje eMadesi uzozama ufuna alungise leyo nto-ke nje ukuthi i-akhawunti yakhe ibe up to date laphayana. Zazi ukuthi leza mali zingena kuyena uma bethenga abantu bekungena kuyena nje imali. Lento abayenza-ke nje kwangafanele bayenze njengoba kwavalelwa imali kwafriza imali zakhe. Into ekanjalo kwangena iy'mali ey'kanjalo njengoba kwafriza iy'mali bagcina sebenze noma-termination wabona ngemali yami. Ngiyabona ukuthi phela leya nto eyisebenza ngani ngo-geolocation ifana nakho ukuskena. Kuyabonakala ukuthi le mali ifuna ingene kumina. Kuyabonakala nakhona ukuthi hhayi ngiyabona ngathi usuku nosuku futhi kuyathengwa. Kuzoba futhi kuyenzeka ngathi kudlula usuku olulodwa wabona kuyathengwa njena. Thenga nango-3,000 thenga u-1.2 no-200 kuyenzeka kube u-200 kube u-100 something futhi 100 something rand wabona. Hhayi-ke uzokazama uMadesi ukuthi uzofaka naphezulu nje lento akhuluma ngayo abantu bayibone. Hhayi baphile sebephila-ke abantu seyeka-10 kulo January soke sibone uJanuary uphele kangaka endlini encane. Hhayi baphile sebephila abantu going for goal. Oho, so close. Hhayi soke sibone kusasa ukuthi uyalithola mhlawumbe khona lithola khona ayisathi ukudayisa ngoba kuyashisa nakusasa funa la kodwa hhayi esaweni. Ya ngoba nawe uzowashaya futhi amazwibela khona la azoqala khona ekuseni. Uzowashaya nje amazwibela amavidiyo nje amancane yakhona la azoqala khona ekuseni. Okay, hhayi baphile sebephila abantu. Hhayi so right. Kusewona mhla 27 hayi kuyashisa uthi uMadesi akakavele njengoba eshilo-ke nje ukuthini hhayi kona phela sesiqala ukuhwala sekushaye no-5 yabona nje ukubona ngathi hhayi muhle kakhulu uMadesi wabona ebajuluka kuyashisa athi manje akakwazi nokuvula la mevula umnyango bathela iy'nto ey'nukayo wabona. Ngiyabona nje uhleli nabanye umakhelwane uMadesi njengoba esho-ke uMadesi uthi ebani going for goal. Oho, so close. Hhayi soke sibona sewona Tuesday naku usaqaphisile uselungisele ukwenza sewona 27 yabona si-right ivosi. Uzoyifudumeza nje mase kuvuthele ipapa asalenza uzobe seyifudumeza nali sacapha usalungiselela ukwenza ipapa wabona. Nakuyexapha uzokwenza nje ipapa elimnandi yabona. Hhayi-ke baphile